Asenibingelele babukeli emakhaya. Si Oxygen si ivuyo events kube iKCFM radio. Sithi ke asinilethele ke esikhaleni podcast igama lami ke nguSifiso wakwamfeka. Asithembeke ukuthi ukuhlalisana kwethu nokuhlalisana nani kuzoba kuhle. La sizobe sin invite si-interviewer ngezinto ezahlukehlukene. Sizobe sin-interviewer socially, politically, economically, bese kuba ke nezinye ke izimo ezahlukehlukene, mhlawumbe ngaba inkonzo, ngaba i-youth abadala ngokwehlukahlukene kweminyaka yethu. La sobe sibheka nje ukuthi indawo yasesikhawini noma i-district yethu le ebizwa kuthiwa ke iKing Cetshwayo district isiphatheleni. Sobe sibuka ke nje izinto ezahlukene, wena nje uzosifica khona la Oxygen la esobeke siqala khona ke senza le esikhaleni events. Kulungile ngoba sazongena phakathi silandeleke khona uzobona ukuthi le podcast yethu sobe senza endaweni enjani. Ungakhohlwa, asambenike. Asiniphinde sinibingeleleke sesingaphakathi ke Oxygen. Igama lami ke nguSifiso kaMfeka. Sithi ke asibe ndawonye ke kuyo ke i-podcast yethu ebizwa kuthiwa isesikhaleni podcast. Sinaye ke ubaba uMoloyi, but before ngiqhubeke singakhohlwa ke inhloso yale podcast ukumema ingqalabutho zethu abantu la esikhaleni senkosi noma kuyi-district iKing Cetshwayo abebe negalelo lokuthi le ndawo ibukeke injengoba iyona. So khumbula ukuthi isikhawu sisukaphi, sisuke ekujabuleni safika odlameni, kwaba khona ubugebengu, kwasekuba khona nezinto ezinhle esizibalayo esizibonayo. So besixoxa nje nehambeli zethu ezahlukehlukene, asizukubheka kuphela izinto ezikhuluma ngama-individuals. Abesilisa bazomenywa bezokhuluma ngeenkinga zabo, abesifazane bazomenywa bezokhuluma ngeenkinga zabo, even intsha izomenywa izosichazela ngenqubekela phambili yabo, nabamasonto nabamabandla na wonke nje amabhizinisi akhona azobe siwamema sifisa ukwazi ukuthi ikuphi abasibekele khona. Ngiyajabula nje ukuthi sila eOxygen ubaba uMloyi akayedwa, kunabo abantu abaqashile abamlekelelayo okusho ukuthi ngaleyo ndlela bayakwazi ukuxosha ikati eziko. Asibingeleleke baba uMloyi kuyi esikhaleni podcast. Kubonga mina baba uMfeka, ngiyanibingelela nami nonke. Enkhona kakhulukazi njengoba nje uzivakashelela eOxygen. Kuyinjabulo kuthina ukuthi kuzo zonke indawo ocabange ukuthi uzivakashele namhlanje wavela decide ukuthi uze eOxygen Cafe. Ngizokubeka kube sobala baba mfowethu, ufike endaweni ekahle impela, ufike ekhaya. You must make it home away from home. Okay. Siyanemukela ke Oxygen. Yeah, siyabonga ke baba uMoloyi. Yini le eyiwozawoza nje usiphe kancane ukuthi yini le eyiwozawoza eyenza abantu bagijime beze la Oxygen Cafe? Okay, ngizokubeka kube sobala. Ngizothanda ukuthi ngithi ukuhlehla kancane. Kancane nje ukuthi kwakhona nje ukuqala kweOxygen Cafe yaqala kanjani. Uyazi ke baba uMfeka ukuthi sisuke ekhathini ezenzeni. Yeah. La khona bekunalento okuthiwa noma isifo kuthiwa i-COVID-19 nami ngikubeka kahle yini. Kahle kakhulu. Yes. So ukuthi ukusunguleka kweOxygen Cafe kahle kwama yonke into ngokwe South Africa nomhlaba wonke jikelele kwaba khona ukuvaleka komhlaba thaqa. Sabona ukuthi yaqala ke indlala ekubeni umuntu bekade esenza kahle ngikule minyaka edlule ngakuyi entertainment ekuthiwa Oxygen Events. So ngase sengicabanga ukuthi ngoba umuntu usevalelekile sekuthiwa kungaphuma umuntu ngaphandle, ukuthi umuntu ungazama ukucabanga ukuthi ibhizinisi angalenza ehlele ngaphakathi ekhaya ngaba yini. Ngacabanga indaba yokudla. So lapho kwakusunguleka khona ke le ndawo la ekuthiwa iOxygen Cafe. La khona sithatha khona ukudla, senza khona ama-party, yonke igaba ama-party, kodwa ke kuyakube ama-private parties la siyasiqela khona kakhulu akuze ngaba isiqongololo. Masikuba ngama-private parties sikhuluma ngani na? Sikhuluma ngoma-birthdays, abantu abamathanda ukuzenzela ama-birthdays, ama-families kanjalo bayafika beza Oxygen Cafe. Okwesibili kube khona kuthiwa ama-bridal showers.
mabezozenzela ama-party ama-bridal showers bamukelekile la e-Oxygen. Bese futhi kuba khona lokhu kuthiwa ama-baby shower ngabalile, ama-bridal showers ngabalile, bese siba nani futhi kuningi kodwa kuba ama-private parties. Akubi lamaphalana anomsindo azokwenza segcina sekuba ngathi indawo yotshwala kanti akunjalo. Kodwa esiqhubha kakhulu phakathi nezinsuku ba ukudla. Sithola yonke inhlobo yokudla noma ikuphi ukudla ngasocabanga uyakuthola Oxygen ngamanani aphansi. Yeah. Okay. Bese ke kuba ile party yesibili ingcenye yesibili. Ye-Oxygen events ngoba kahle kahle njengoba ngike ngachaza eqala nje ihlukene kabili. I-Oxygen Cafe okuyila esikhona nje ngamanye la senza khona i-podcast namhlanje la ningivashela khona. Bese sikuba khona i-Oxygen events eyayiqale before i-COVID some years back iyaqhubeka nayo khona ke. Yona ke Oxygen events ayikona i-Oxygen Cafe. Hlukene kabili. Oxygen events ke ila khona siharishisa khona ngane nge-equipment entertainment. Okay. Futhi sibuye senze ama events njengo jazz, njengoma Blue Sunday, ama Sunday blues. Noma umuntu ocabanga ukwenza noma yipi event ayicabangayo uyayicontacta i-Oxygen events, hayi cafe events. La khona ke ezokwazi ukuthi yonke i-event akayicabangayo ukuze ibe ne-success, ibe successful. La khona uthola khona yonke equipment kusukela kuyi-stage, kuma-roof stage, oma-trussing, ama-lights, amatende, ama-speed fence, ama-picket fence, le fence lemhlophe lefakwayo. Uthola khona i-Oxygen events. Nayo yonke into ongasoyidinge ethi nje engweye entertainment. Uthola kuphi i-Oxygen events. Alright, siyabonga kakhulu kubaba uMloyi esasemukele, asathembeka ukuthi uma nifisa ukwazi ngakabanzi nge-KCFM, nge-Oxygen kanye nabafowethu labo kuyibona abasithwebulayo iVuyo Media. Uzoyithola yonke information ku YouTube wethu. But ke-KCFM uyakwazi ukuhamba ngenyawo nje noma ugibele usithole emall, esitolo lapha emall uzothola iSkawin Mall laphana ulot 2B opposite No Roots. Bese kuthi ke nje mawugudla laphana eFNB usiyobona nje uKCFM. KCFM stands for King Cetshwayo FM. Kanti ke uma ufuna ke kusilalela uyalaphana ku Google noma ku Chrome utype uthi KCFM radio, amagama wahlanganise uzobona ke la kubhale khona uthi live. Uma ke uzobona i-app Zeno ZENO radio app. Uma upressa khona uzoyibona nje i-icon ezovela ithi listen, busiyapress busiyasilalela. Ngokuzayo ke ngiyobe ngikuphathele kanje ngikutshengisa ukuthi uzoyithola kanjani lento. Siyabonga kakhulu ke ukuthi ube nathi ubaba uMloyi esavalelisa naye. Siyabonga kakhulu baba uMfeka. Yebo. Ukuthi namhlanje ifiso zami uyiphendulile. Siyabonga KCFM. Yebo. Oxygen Cafe. Yes. Sohleze sihlangana. Sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu ke nakuVuyo Media. Sithembe ukuthi kukho konke okwenzakalayo nakho konke nje iyona yohlale njalo isithatha from place to place. Ngakhohlwa ke iKCFM izophinda inivakashele endaweni ezahlukehlukene lapho izobenza khona ama-OB ukuthiwa ke i-outdoor broadcast. So besingahambi sodwa. So iKCFM yobe ingahambi yodwa, yobe isahamba naye ke ubaba uMloyi iphinde hambe naye iVuyo Media. Sanithande emakhaya.